siyawukuphumsore shutha kwanwe siyawukuphumsore wona siyawukuphumsore shutha kwanwe siyawukuphumsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Abantu abaningi sebahlalela ovalweni ke laphana einkundleni zokuxhumana ukuthi ngenzeka umjaheni kulonyaka umntalabho akawuphethe ke laphana njengoba ahambile wayopika insizwa esebenza noKhuzane ke laphana okuluve edubazana amfeatureile engomeni yokuqala ke laphana wengane zakwethu ethi baby usungishiyeleni laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena nawe ngabe usola ukuthi umjaheni akawuphethe yini umntalabho kulonyaka wengane zakwethu. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho okuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ecenzele subscribe cenze nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Si channel siyabonga.